Bafowethu ngithembe niyaphila. Into ongayazi inkulu kunawe. So ngisayiphinda leyo ngithi what you don't know is bigger than you. Hey bafowethu, esingena namhlanje ilezi zokuthi umnumzana uKelvin Mathibeli zithelekile ezakadlodlo engxenyeni yama properties akhe kune search warrant ephumile ukuthi ingxenye yama office akhe onke ama properties akhe funeka aseshwe kune warrant arrest ephumile bathelekile ema office akhe asempumalanga nengxenye neJohannesburg amapolisa athelekile ephethe i-search warrant le search warrant engazuthi kumalelana netender yase Johannesburg kune tender yase Johannesburg ephenywayo ngabomthetho. So ke izinto ekanjena ke bafowethu ke ngake ngasho ngathi uyabona mawukuthi uzophikisana nengalo yomthetho nabantu bomthetho usuku ususenkini ngempela ngoba usuku usuvule i-can of worm usuku usuvule ngempela ikopi enezibungulu uqobo. So ke if makuthiwa nje uvule a can of worm was a person into le eyenziwa umnumzane uKelvin Mathibeli ngalesikhathi raise very strong ama concern ngomnumzana uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wakhona eThekwini la KwaZulu Natal kwathuka abantu abaningi ukuthi hey le ndoda lena yazi strong le ndoda yanisibinde madoda evese raise nje ama concern aserious kangaka ngomuntu omkhulu kangaka abafowethu nomuntu esimthemba kangaka kulezi insuku phela uLord General Mkhwanazi this time really and sisabheke elikhulu kunama commission awu2 abhizi kabi enye yawo niyazi ukuthi i-commission Madlanga Commission of Inquiry yakaMadlanga enye bese kuzoba ne-Commission of Inquiry i-ADOC laphana eParliament babhizi ngama allegation kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi aqala ngomhla ka6 July ka2025 nangu eseqhamuka ke emasontweni amathathu adlule umnumzana uKelvin Mathibeli usomabhizinisi impela owaziwayo nje kakhulu odumile one company enkulu yama security yamabhizinisi akhe amaningi ke sibona ukuthi avela ngokuthi uKelvin and family. So ke njengamanje ke abomthetho babhizi ke njengamanje babhizi basearcha onke ama properties wakhe ngenxa yetender ekuthiwa inobuqophololo noma kunobukhwatanisa kwetender noma kune corruption etender echeckwayo yase Johannesburg. So ke basazi ukuthi iyogcina phi kodwa nje esisithole namhlanje lezo asisusele bafowethu emqondweni nakuphi seziyi public nje seziyazi ukuthi umnumzana uKelvin Mathibeli multiples of ama property akhe angenelwe ngabomthetho namhlanje abakadlodlophela ukuthi besesho ukuthi ngempela kwenzakalana asazi ukuthi yini ngempela abayifunayo kahle hle uma beyosesha ama office akhe yini le abayifunayo because kuphume iwarrant yokusesha yabo so ebizwa ukuthi yini i-search warrant. Hayi sibambe lapho ukuthi siyozwa ukuthiyo zalankombone kodwa ke hey ngangishilo ngathi hey ngophela last week futhi waphosela inselelo isinqomo senkantolo esasiphumile ukuthi lalela lezinto oyikhulume ngegama laka Mkhwanazi le deformation of character and stuff like that kuzofuneka lezo zinto lezo withdraw delete kuma social media and you must apologize. Then waqhamuka wathi uya aphila ushuthi isinqumo senkantolo akekho happy ngaso usithelela inselelo. So ke winganza kwethu asibuyele laphana kwiMadlanga kuMadlanga Commission of Inquiry. KwiMadlanga Commission of Inquiry lapha khona usoma business futhi omkhulu wangapha umnumzana ubani uSuleiman Karim sibonile kusene kuqala ukuthi kusene kuyeqala kwaba nesiphithiphithi nje abameli ngathi khona futhi bebekuzama esingazo ekungaqondakala ukuthi yini ngempela abameli bakwa Karim futhi bebezama kusene khona into futhi bebeyizama engathi bebezama futhi ukuphazamisa ukuthi iqhubeke i-inquiry nanokuthi baqhubeke ukuphosela imibuzo uclient wabo
hayi akabanga right ke uCommission Madlanga asichitha ngesikhathi ngalapho ngoba ubese deal nabo very decisively wabadisciplina very decisively kwaqonda ke lapho ke waseke edila nomuntu ke uKarim ukuthi bambuze imibuzo basagxile kule mibuzo yezimali yokuhwebelana kwezimali imali bivaya kakhulu lapha imali bivala kakhulu kunezimali eziphume kakhulu kuMnumzana Solomon ziya kuHangwai Maumela uHangwai Maumela mongasakhumbule zokukhumbuza ilona ekuthiwa inephew noma umshana ka Cyril Ramaphosa nakhumbula lo kwangena khona kwathatha imoto iSIU yathatha imoto lezi eziningi ezibizayo zo 52 million zo bani Bentley no bani lezi moto nje ezinkulu enamagama abizayo ezibizo o 8 million eyodwa nje yazo yayibizo 56 or 52 million eyodwa yazo zazinebale yodwa si green or blue ngibuye ngibe color blind ke bafowethu niyongixolela mangisho amakhalara azonke kanti nani nayibonela ngoba indaba yenational imali iningi imali ephuma from kumnumzana uSulman Karim iya kumnumzana uHongwai Maimela yabo iningi lo mali evaya kanjalo ephinde isuke iqhamuka kuvusi muzi Khet Matlala iye kuyena uSulman bese futhi yahamba futhi iyovaya iyothi ayisuki straight imali iye straight ku Khet Matlala iye straight ku Hangwai isuka njalo iyovaya ngoSulman ebese uSulman ke eyikhokhela uHangwai so kunalozo imali ke iningi I think ngonyaka ohodwa nje imali evayile plus minus 82 million imali evaye ngonyaka oyi1 so this is serious there's so much of money laundering there and also neimali zamathenda zakoMpumalanga omasipala baseMpumalanga khona la and uBron Makhosi ukhona la uBron Makhosi so nje these three mosquitoes there is something wrong that is there angazi ke noma sekukhona nokuvela kwayo iBig 5 team noma ingxenye yeBig 5 I'm not sure angisho ukuthi ngithini kodwa nje ngiyayibuza ngase kuvela mhlambe yona iBig 5 ngokuthi sithole lamadoda uBron Makhosi uVusimuzi Khet Matlala uSolomon Karim mhlambe ke bese kuba khona obasika abawu2 abangekho kodwa siyoyicela ivuthiwe la ukukhulu okuzayo ukukhulu esizokuzwa la noma simbona uyagodla uyayifihla information la ndoda le uyayifihla information la ndoda le kodwa uyababona ukuthi badila nayo and then I can tell you now information asayikhiphile umnumzana uKarim yamanga akalikhuluma iqiniso usakhuluma amanga okuningasakukhipile kodwa ukuthi nje nazi imali ziyabonakala naka ama communication kuzofuneka avele khona phela but how can you give someone 10 million where there is not agreement and there is no document uvela unika 10 million asivumelana ngalutho guys we can't do a gentleman's talk njenge million from the million lot we can't do that something fish so ke ezaphesheya ke bafowethu ke ezase Iran naka Israel kubhomeke ilokhuzana kubhome kunebhomu la kwaIsrael elishaye iembassy yase North Korea niyamazi ke nonke uKim wase North Korea ukuthi unamabhomu asabisayo umhlaba wonke asazi ukuthi izokwenza kanjani iyothini le yambi ibambene ngehluzo and iIran ayidlalwe bafowethu istrategy iramlalela if you treat us with respect we treat us with respect but if you treat us with disrespect we will treat you with disrespect but no ceasefire no negotiations we will defend our dignity we will defend our country this is it danko